Vain. Uyena ofezekisayo. Oh, Jesu. Ladies and gentlemen, Brother Khayo Sindisiwe, ngiyamthanda uNkulunkulu. Uyena ke angibona lamanye ngayo ejwayelekile abangapulpiti yoyise. UNkulunkulu ngikhombe la so leli la. Hallelujah. Kodwa angazi noma, but I trust uNkulunkulu. Because it's not what I thought it would be. It's not what I thought it would be. I had my own expectations, but he has his own expectations. Oh, Jesus. Angazi le mic engangilungisela yona. Ningangilungisela le mic. Hello. Hallelujah. Ningixolele izithandwa zami. Sengigijimisa isikhathi. Sengigijimisa isikhathi. Mhlawumbe ngingavumela ukuthi ngingasabingeleli formally ngendlela ebengifisa ukuthi ngibingelele ngayo. But I would like to greet all the fivefold ministries in our midst. Ngibingelele izihambeli zethu zonke, our guest worshipers, our guest speakers, ngibingelele ibandla laNkulunkulu at large. Hallelujah. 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 Akukangihlupha le mic, angazi ukuthi ngicela nenze something because I'm not going to let. Thank you. Thank you. Hallelujah. Ngicela nishayele izandla. I was just about to say ukuthi I will not let ubaba aze la phambili with this mic. Ngoba naye ngathi unenkinga yale enginayo nami, voice yami ayikho too loud, so it's limited. Hallelujah. Abefundisi bonke, once again ngiyabingelela. Ngicela nibashayele izandla ey'nkulu, bazalwane. Uma sizongena la ngaphakathi, ngibuka something la mangu Dr. Geqeza, ngibuka ubaba uMhlabeni, ngibuka la kwa my apostle uDube, ngibuka le commodity yokuthi azange sawadiscuss ama-outfit ukuthi sizothi masifike la sibe sigqoke kanjani, kodwa sabona. Okay, let's move on from there. Yeah, but ileyo nto nje ethi ayibe njalo. Bazalwane, akukuningi engizokwenza la ngaphandle koku-appreciate kuqala inkonzo esenziwa uGeqeza. Indeed, I'm not ordained to be an evangelist, but ngigunyaziwe ngokuphelele ukuthi ngihole lo mbono uNkulunkulu awubeke enhliziyweni yami. Ngenxa yesikhathi bengizokuchaza, but ake sibone ukuthi uNkulunkulu usibekaphi. Angibaboni kunabantu engifuna ukubabona, angibaboni. uNkulunkulu uzobaletha. Hayi bo bazalwane, anzange nothatha umnikelo, anzange, hayi ngeke. Awuthathwa, awuthathwa, hayi wenza iphutha, ngeke. Macingwane, ngicela ungilungisele leyo as soon as ubaba esuka la ngaphambili. Ngicela ukuthi bashiye imali yenkosi. Uma uphuma nemali kaNkulunkulu la endlini, uphuma neyakho. Ya, so uzoyidecide uhamba nemali kaNkulunkulu, uhamba neyakho. Uzosabathela, uzoyilandela njalo manje ngoba uyilandela, usayilandela okuncane. Ngokukhethekile, special from my heart, nginoma wami lapha phakathi kwethu. Ngithe mangibikela ngale nkonzo and bear in mind ke ekhaya la ngizalwa khona, ngiyindlalifa ensindisweni. So ngibona umama in our midst. Uphi umshana wami? Nange laphaya. Hallelujah. Ngicela nje bethi izandla bese sibashaya izandla ezinkulu. Hallelujah. Ngenxa yesikhathi, bengishilo ngathi sengiphuthuma isikhathi. Baba Msimang, ngiyabingelela kakhulu ngokuyithoba okukhulu. Ngiyamthanda lo mzalwane. Let me say that. Anginandaba ubaba, don't worry, owami unkosikazi kuzoba wesifazane, kodwa ubaba ngiyamthanda. So sakusho ukuthini ukuthi ungaze kube khona osethi, "Hayi bo, kanti bekuthiweni?" Ngizwe kahle leyo. Unkosikazi Thoba wesifazane. Ngiyamthanda ubaba and phezu kwalokho engifuna ukusho ukuthi I'm very much honored. I feel very big namhlanje. I know ukuthi I'm big, but I feel very big. Akuyona i-pride. Akuyona i-pride. Awungilalele ngendlela ye-pride asikisi. But izolo ngomhlaba 4 namhlanje umhlaba 5 bekunenkonzo yentaba bayayazi thina sevangelini bazoyazi abayaziyo. I was so humbled ukuthi baba a-honor this invitation esuke enkonzweni enjengale maye ukhathalo phezu kwakho, but the grace angazi ngithe ukuyihlela nenkonzo kwaba khona into ethi ubaba akasezukuza. I think I spoken to you about it. Ngafonela usisi wathi ayikubaba ngathi kakhulu ukuza ngathi uNkulunkulu, I'm gonna go back to you with the very same manner that you came to me. Ma ngikhulekela umuntu ozoma kule ndawo kwi-matters of faith ne you cleared everything. Masithi siyabheka ku-Assemblies of God, sithi sibheka ukuthi kunama-youth kunama sathola ukuthi ku-clean i-date uNkulunkulu seyikhombile and he appointed the man of God to come and minister to us today. And when I got the report, I said if I continue ngenze le nkonzo namhlanje loyo ngizomkhetha kusho ukuthi then I'm not going to do any service because wena o-driver lenkonzo. So if I pick the one osenhliziyweni yami, then ngenzela mina. Kwakuyi Saturday uma ngithole le report yokuthi akasekho, kodwa ngikutshela ukuthi within the period, the radius of 24 hours, ngathola i-call ethi no, sesixoxile nobaba uyeza. So into zaNkulunkulu, if you will approach them with the experience, uzoba nenkinga, but lo thumile akube uye. Wethu uthi ubaba uMsimango ngelinye ilanga uthi uma ngabe yena esithwele uThixo uma kuphela amanzi endleleni asiyofuna amanzi thina, but sizoya kuye lo osithwele kithi sithi awuyofuna usithwele soniwe senze njani soniwe noma kuthiwa siyathanda ukuyihambela sikhona ukuyihambela ngithi sithwele bazalwane bami. Uma sithwele akuhambi thina kuhamba yena, but uhambela thina. Ngokuyithoba okukhulu-ke bazalwane, I'm gonna ask ukuthi ubaba azeze ngaphambili ngegama likaJesu Kristu. Haleluya. Nkosi ngiyazi ungenza konke. Yebo ngiyazi. Nkosi ngiyazi ungenza konke. Singahlala phansi. Ngiyacela nani sizohlala phansi. Ngiyacela nje, ngifuna ukushumayeza. Mangithathele ithuba ngenhlonipho sihloniphe umphathi walo kuyena osibizile ukuthi sibe khona la namhlanje. Sibonga uNkulunkulu osinika ukuthi sibe khona. Izinceku zikaNkulunkulu zonke ezikhona phakathi kwethu, abomama, abobaba, abantu abasha, abantwana, siyabingelela ngegama likaJesu, amen. Njengoba sekushiwo ngisuka ke kwaNongoma entabeni. Simsele bese kuba iminyaka eyishumi sithandaza lapha ehlane. So ke inkonzo yayizolo-ke ize yaphela ngabo-2 ekuseni, sibe siyolala. Ngilale ngo-3:30, ngavuka ngo-4:30, i-hour nje lodwa ngilalele. Ngageza, ngadumisa imoto from KwaNongoma to the airport, more or less 3.5 hours, ngenzela ukuthi ngiphuthume inkonzo. I-post ethi inkonzo ingena 11, ngenza ukuthi at least ingalindwa. Akusiyena into othanda ukulinda, ngcono ukulinda abanye nokuthi kulindwe mina. Amen. Ngisho nje njengoba nje ngihlezi ngilwa nenyama yami, umoya uyavuma kodwa inyama ibuthaka. Indaba yalesikhathi kade sikuyona, I started preaching from Wednesday until yesterday, so manje sekuyavela emzimbeni. Ngicela sivule incwadi yamaHebheru chapter 11. Hebrews chapter 11. Ngicela i-keyboard ithule ukuthi into ukuthi igcwakala endlini. Hebrews chapter 11 verses number 6. But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Ngaphandle kokukholwa awunako ukumthokozisa uNkulunkulu, ngoba loyo oza kuye kumele akholwe ukuthi unguye nokuthi umvuzi walabo abamfunayo. Asithandaze. Lord, we want to thank you for another time that our faith shall be edified. We thank you for elevation in the matters of faith. We shall not remain the same after having had your purpose, your will, your desire, the things that you have predestined for us. On this principle of faith, silekelele ngakho ngcwele. We pray for strength and courage. In the name of Jesus Christ, we take charge of this atmosphere. Ukuba izwi lakho liphume lingabambeki, lingavubeki, lingaduli, lingalahleki, lingadukisi. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen and amen. Umbhalo wencwadi wamaHebheru uthi kuthina ngaphandle kokukholwa, without faith it is impossible to please God. Le statement sithi anything that has to do with God and the kingdom of God requires faith. So ayisekho into yokuyenze yamukeleke la ekukholweni uma ukholo lungekho. Because ezulwini mabekulunguza ababuka ubuso, bafuna ukholo. Bakufica usindisiwe, bafuna ukholo. Bakufica ukhuluma ngezilimi, bafuna ukholo. Bakufica ungcwele, bafuna ukholo. Ngoba kulona bathokoza. Angiphinde. Kunesystem yasezulwini njengoba kubhaliwe, without faith it is impossible, akunakwenzeka ukuthokozisa uNkulunkulu. So I'm saying if they had to deal with you, abasezulwini fanele bakufice. Sokuthi uphendule umthandazo wakho, fanele bafice khona ukholo. Mabefuna isizathu sokuthi bakutakule engxakini, fanele bafice khona ukholo. Uma befuna isizathu sokushintsha i-status sakho, fanele bafike khona ukholo. Anything abazokwenzela yona, abakwenzeli ukuthi ubizwa ngokuthi umntwana kaNkulunkulu, bakwenzela ukuthi umntwana kaNkulunkulu uyakholwa. Mangiphinde, kunomgomo wasezulwini ukuthi if they going to move on your behalf, the moving factor must be faith. Makuthiwa ezulwini nawu ememeza, ezulwini bayayiyeka i-voice omemeza ngayo, bafuna ukholo behind the voice. Makuthiwa nangekhaya bayazijoba izinyembezi, bafuna izinyembezi, bafuna ukholo ngale kwezinyembezi, ngoba ukholo luzoba isizathu sokusombulula izinyembezi. Bakuyela nazo, ukholo malingekho. Ngizama nje ukuthi sitholane la, awuna choice nezilimi plus ukholo nobungcwele plus ukholo, because you will fail in this journey uma uzoncika ezilimini, ukholo lungekho. Let me put it the other way: nomthandazo plus ukholo, ngoba uzawuchafa nomthandazo uma ukholo lungekho. Bonke uJesu abamemezile bebabuza athi, "Uyakholwa na?" Ngoba asizukwenzela ngokwazi ukusimemeza, sizokwenzela ngokukholwa. Amen. Khona kuba isizathu sokwenzela. Uma befuna ukukwenzela ezulwini, uma kukhona udaba kufanele balilungise. Abathi ngoba wamvuma uJesu, lokho is not enough for them. Kufanele bakufice usokholweni. Wafika ubaba, fika lengane yakhe, ingane yakhe iyagula, wayinika abafundi bayithandazela kwamadini. Wayithatha ubaba ingane, wayisa kuJesu. Uma eseza nje kuJesu, idimoni labukisa, layishaya phansi ingane, yakhihliza amagwebu. Kwasekhuluma ubaba, statement sababa, uthi ubaba, "Jesu ke, kusukela lengane incane, lento oyibona yenzeka ike yenzeka yaphonseka emlilweni yangafi, ike yenzeka lento oyibona yaphonseka emanzini yangafi." Bese ethi ubaba, "Uma kukho utho ongalenza, siyacela ukuthi usihawukele, usisize." IBhayibheli lesizulu lithi ubaba wathi, "Uma unamandla, siyawucela usisize." Jesu usebuka lo baba othi kuyena, "Uma unamandla." Uthi, "Baba, angilungise udaba la. Asikhulumi ngamandla bese sihlangene, ngoba kune-system ethi kokholwayo akukho okungenzeki." Hayi, amandla okholwayo akukho okungenzeki. Manje ke baba, uma ubona kungenzeki, ungawabheka amandla, bheka ukholo. Ubaba wathi mayizwa le statement, wayesethi uJesu, "Ngiyakholwa, siza ungakholwa kwami." Uthi baba, "Emakholweni ngiphakathi, uma ukhuluma ngekholwa, yimi Jesu, kodwa uma ukhuluma ngemphumela that qualifies me ukuthi ngibizwe ngekholwa, anginayo, ngoba ayikho into engayikhomba ngithi iwumphumela wokukholwa. Therefore ngikho impela, kodwa ngidinga usizo when it comes to the results that are of faith." Jesus. Ngoba ke kusho ukuthi sekusobala ke, asiwona amakholwa ngoba sibizwa ngamakholwa. Siyamakholwa because we are able to place a demand and have results through faith, ngoba sesikwazi ukuba nemiphumela yasokholweni. Therefore siyamakholwa. Awusuka. Asigama lethu ukuthi singamakholwa, asigama lethu. Uma singabizwa ngekholo kodwa imiphumela yekholo ngingenayo, ufuna ube namahloni. Ufana nalobaba uthi ngiyakholwa, siza ungakholwa kwami, ngoba leli gama uJesu simbonile. UJesu bantwana basekhaya noma ni-right, simbonile uJesu bonke athe kubona hawu ukukholwa okungaka, bonke athe kubona ukholo lwakho, bonke ababaze wathi iJudiya lonke azange ngakubona ukukholo kungaka. Ubengabaqamba amagama. They have placed a demand against circumstances, against all odds, and they had positive results. Omunye wafika, uJesu wamtshela wathi, "Mama, njengoba usufikile akakabi isikhathi, buyele kubo, ngisadila nabasekhaya, ngisadila nendlu ka-Israyeli. Therefore ke mama ke ngokwe-dress mama usemuva, ngoba mangibheka usamaJuda, usewu-Israyeli, wena shona ngale." Washo ukuthi mama uze ekholiwe, uze ephethe ability that places a demand. Wafike wabeka ukholo. Wathi uJesu ushona ngala, umama wabeka ukholo. Wathi uJesu ushintsha istatement, umama wabeka. Washo ukuthi abasezulwini abakwazi ukuliziba ukholo, aluzitshwa nokholiwe akazitshwa. Umama wabeka ukholo, umama wabeka. Wathi uJesu uhamba, umama waguqa. UJesu uthi hamba, umama waguqa. Bezwa uJesu uthi mama hamba, umama waguqa. Waguqa umama, uguqa ukholo, uguqa umama, uguqa ukholo. Wathi uJesu kulo mama, yima ungizwa ngikuchazele, njengoba usuguqile ngiphethe isinkwa sabantwana, kulungile ngithathe isinkwa sabantwana ngisinikeze izinjana. Befanele asukuma ahambeka nje naye into ezokuhambisa. Washo ukuthi ukholiwe, ukholo lakhuluma down, ukholo lathatha impendulo kaJesu layijikisa layibuyisela kuyena, lathi nazi izinjana sithi mvuthulu osama osama thatha, nazi izinjana sithi mvuthuluka ewetafuleni okholiwe. Cisha keyboard, hlala phansi. Cisha keyboard, hlala. Imina. Sure. Mina le. Amen. Umuntu eke wabeka ukholo ushintsha isikhathi. Bazalwane, uma umuntu eke wabeka ukholo kuviolate system, kuviolate process, kunullify method eyaziwayo. Kwanullify method kaMaria. Kuthiwa Maria uzomitha, wathi uMaria akumitheki indoda engekho, ayimitheki, nginikeza indoda wena ngelosi bese ngiyamitha. Yathi ingelosi kuzobe ungaqali ngawo ukuba nendoda, ngoba lo cousin wakho indoda unayo kodwa ingane ayikho. Sobe ngaqali ngawe, sobe ngaqali ngawe ukuthi ube nendoda, lento ifuna sesiyazi ayisebenzi, ngoba nangu cousin wakho uhlezi ethempelini nompristi, badala kodwa ingane ayikho. Wabona uMariya ukuthi kunento engcono, ukholo, angikhuphukele kuyona. Wasethi wengelosi, even though I don't understand, kodwa makube kimi, makube kimi njengokusho kwamazwi akho. Hey. Hawu mprofeti. Lento yokholo izokunikeza imiphumela ozoyibamba ngesandla kodwa imethod ungakwazi ukuyichaza. Yo. Yo. You can't explain the process, but the results are undeniable. Mangathiwa kwenzeke kanjani ngeke ukwazi ukuchaza, kodwa imiphumela isesandleni. Sinomlando eBhayibhelini, in the book of Genesis chapter number 30. Sinomlando uJakobe bayarobhana noLabani. Bayarobhana. Bayarobhana. Kulokurobhana kwabo uthi umkhwenyana, uthi umkhwenyana usho umkhwe wakhe, uthi mkhwe wami kule test manje, my righteousness shall fight. Kuza ukukholwa nokulunga, sesiyazi thina ukuthi kuza ngokholo. So noma wathi ukholo lwami luzokuphendulela. Wathi umkhwakhe khetha la ukuthi ufuna iholo lwani. Lo baba wakhomba wathi ngifuna zonke into ezimabalabala la leziplane, kube yiholo lami engizothi uma ngiphuma nomndeni wami ngiyoqala ikhaya lami, ngihambe nazo. Uma beyohamba bona, kwavuma umkhwe wakhe, wasitshontsha zonke ezimabalabala neziplane, wasithatha wasifihla kude ohambeni. Ithi mbhalo 3 days 3 nights ababezifihle khona, ukuthi noma ngabe useyathanda lo mbala ke usaphuma legcekeni, noma ngabe sekhala, le DNA ayisekho kuleli gceke, usuyofela ekhaya. Kwasho ukuthi lo baba besenza i-declaration, wathi ama-dealings manje asezoba kwe-righteousness. Uma avuka ekuseni ukuthi uyaqalaza, iholo lakhe alikho, wangani angazi noma bemazi nema-Ephesians ukuthi khona ukulwa okuhle, ukulwa kokholo, ukulwa okuhle, ukulwa kokholo, the fight of faith, the good fight. Wathi hayi, ngalosinaloku siphikisana kade, sasiphikisana, ngaqala ngalokho indaba yomfazi ngizongilotha amanye, siphikisana nalo baba. Let me move to a principle that knows no limits. Let me move to a principle that has no barrier. Angeke ngivumele imigomo yonke. IBhayibheli wafike washona emfuleni, wagawula izinto, wenza idesign emabalabala, wayibeka phesheya komfula, wayesethi uma izimanzi zehlika zizophuza amanzi, bese sibona le design yezinto ingaphesheya, they shall conceive. Amen. Incwadi mayisitshela ithi ezulwini kwathunyelwa izinkunzi, kwathunyelwa izinkunzi ezulwini, zamithisa zonke lezi manzi ezehlele emfuleni. Ngiyajabula ngalokho, kodwa siqhubeke silinda ilanga lokuzala kwazo zonke lezi manzi. Ithi incwadi engcwele, incwadi engaqambamanga, ithi makuzalwa kwazalwa izinto ezimabalabala, kwasala nezinto eziplain ezingekho kuleli gceke la bazalwana mukholo lana i-DNA yangena ngamehlo, amehlo i-DNA ihamba ngegazi, kodwa nasine-record ye-DNA eyangena ngamehlo, ingena embuzini ngamehlo, ingena enkomeni ngamehlo, ingena kwikameli ngamehlo. Mase sizala, sazala into efana nezibonile. Awushintshwa yini sowukholiwe? Uyabanjwa nto sowukholiwe? Okholiwe akaphibheki, ababheki, ukhuphuka intaba othiwa khushukwa kuzona, uweligogo othiwa yeqiwa, uthomba imica yesibongo sakubo. Hlala phansi. Uthi usibhalela ukuthi ngaphandle kokukholwa awunakho ukumthokozisa uNkulunkulu, ngoba loyo oza kuye kumele akholwe ukuthi unguye nokuthi umvuzi walabo abamfunayo. Sanibona. Mangenze nje statement sibelibhala bese ngihlala phansi. Eyokuqala ukuthi lento yokholo akusiyo wave. It's a principle of life. Akusiyo i-wave futhi sesikhathi sokudala, asikho sikhathi. It's a permanent state. It's a requirement of all time. IBhayibheli masifunda uNumbers 20 verse 12 or 12 verse 20, uzawucheckela nawe. Masifunda ukuthi uNkulunkulu uxabane noMoses. Masifunda masishunyezwa kuthiwa it was because of disobedience kaMoses. uNkulunkulu hamba ukhulume nentwana, uMoses ufike uyashaya, and it qualifies ukuthi sithi disobedience is true. But embhalweni mawufunda, uNkulunkulu wathi from his mouth, what Moses nawe Aaron, because aningikholwa. Noma basho ngoba ningilalelanga, ngoba lo mgomo ustandard, but ngoba Moses nawo Aaron, ngoba ningikholwanga ukuba ningenze ngahluke kulabantwana bakwa-Israyeli, therefore you do not qualify. Awusezulibona. Lelizwe obumemezela ngalo ngeke usalibona. Lelizwe usutheste uju lakhona ngeke usalibona. Lelizwe osubona amagrebhisi alo ngeke usalibona. Wena ovululwandle kodwa ngeke usafika. Wena owehlisa imali kodwa ngeke usafika. Babangeke ukhona. Abanye kumele noma ungayithathi serious push it. uNkulunkulu usitshela ngoMoses ukuthi uMoses uhlukile no-Israyeli ngoba laba abaka-Israyeli bazi izindlela zabo, kodwa uMoses ukhuluma ubuso nobuso. Ukuba uNkulunkulu ubuka ubuso nobuso agcine lapho, kwafanele aqhubeke noMoses. Bathi no, wenzile iphutha, siqhubeke. Kwasho ukuthi compromise when it comes to faith. Hallelujah. Sure. Manje noma ngiphinda leso statement. Angithi bakhuluma ubuso nobuso, bayazana, bazana ismile zabo. Bebodwa endaweni. uNkulunkulu wababoleka uMoses icharacter yakhe. Yo. Usabizo yakudelela. uMoses 40 days 40 nights behlezi naye. uNkulunkulu mase kusho uNkulunkulu angikuzwisa itaste yale eshiwo kumina phezulu. Ngihlise uma behlika beza uMoses uphuma phezulu entabeni uyehlikuza Israel. Uma eza kwamenyezwa, kwaphuzwa, kwathiwa imala ungasondeli. Bamfulathela, babhekane, sebeyakuzikwenze njani, bathi akabhekeki. Yo. Yo. Manje ngithola ku-Revelation ukuthi ukhona naye ohlezi esihlalweni esikunaphakade ozingelosi zisho the same statement, zithi akabhekeki. uNkulunkulu wamnike uNkulunkulu uMoses wakwenza istatement sikaNkulunkulu esishiwo kuNkulunkulu, sashiwo kuyena, kwathiwa akabhekeki. Uma uNkulunkulu ubefavor, befanele athi, "Moses, seziningi into ozibonile, ngiyakuthethelela, siqhubeke." Awucompromise when it comes to faith. Hallelujah, hallelujah. Uyabona Moses, lokhu kokunye ukuthi ngithi ungangithatha umfazi wesizwe, wamthatha, akuyeka. Konke lokho okunye akuyeka, kodwa kulokhu kuhlukile lokhu, ngoba make waba sokholweni ngiba mkhulu mina. Awulahleke. Amen. Waba sokholweni Moses, mina oba mkhulu. Amen. Waba sokholweni mina ngiba mkhulu. Kusho njalo uNkulunkulu ukuthi uma okholweni bowuzongenza ngahluka. Ukuthi Moses sibanga ukuthi usuke wasuka okholweni, kanti ukume okholweni yini obezohluka kubantwana. Therefore usawumele Moses, sowubone konke, kodwa siyaphela nasehlukana. Lento yokholo is an everyday business of whosoever is called a believer to grow it. Le ukholo impendulo esigabeni sonke. Amen. Kodwa fana nemali. Manje into eyenzakalayo, awuzalwa unayo yonke. Iyanda ngesikhathi uyisebenza. Amen. Yo. Awuvele ukuthi ufike emhlabeni ufike ikhona yonke. Fika kukhona ethizeni noma yakini noma yani, bese yanda ngesikhathi uyisebenza. Amen. Yanda, uncipha istress ngakuwena. Amen. Yo. Uzaphila okugcina. Amen. Yanda imali, okwazi ukuthi kunezinto ngeke usazicela. Amen. Ayimali seyiningi. Uzogcinela ngoba amandla okuaccessa lokho bekuzoba ukuthi ucele so kunawo. Nawo. Yo. Amen. Manje uma imali ke yaningi, awusaceli konke, ucela okungaphezulu kwemali onayo. Amen. Uma ufika iprice, ubheka ukuthi unamalini, bese uthi 60 wasokocela uthathe. Same as faith. Amen. Same as faith. Funa ukhulise ukholo lwakho so that at any time you have an answer. Amen. Anytime we have an answer. The reason why ke thina makholwa, this matter of fact, we don't take it serious is because sazi ukuthi i-reactionary tool si-lifestyle. Sazi ukuthi ithuluzi lokuphendula ezimekweni zempilo, asazi ukuthi indlela yokuphila. Romans 1:17.